Fethu namhlanje umhla ka-25 May 2026 sila ngasevula street ngase Legacy Lounge Car Wash. Ngapha ke le ndawo bathi se-15 abanye bathi se-17 i-strike sikhona, but indaba enkulu iyenzeka lapha ya ngase power station. Abanye abantu bathi ke se-gas power. Na intuthu nje siyakhona ke njengamanje siyobuka ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Alright ke bafethu, umphakathi nakho la uteleke khona i-power station le ngenzela ukuthi ubone ilomgwaqo ngala oqhamuka ekhona complex and then uhambe kanje uze uyoshona 15. So mawubuka ke umlilo lo, the road is completely blockaded. We're going to try and chat to some of the community members to find out ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngendaba kagesi. So sisi kahle kahle nikhala ngani kahle kahle? Nikhala ngegesi. So simangaza ukuthi it's been 4th week manje. Simangaza ukuthi bashintshele ayigubhu lezi ezintsha. So i-audit indlulile but saba ne-problem ye-transform and kunama new stand on top of that. Ama-new stand lapha phambi kwethu. I think it's more than 14 years into. It's more than that. Sisebenzisa i-transformer A1 and kungukuthi ukansela samtshela 2023 simtshela ukuthi i-transformer le inenkinga and nifake abantu lapha. Sizoba nenkinga because yareport kudala. So today sesibhekane nenkinga yaleyo transformer leyo. They promised us 2 weeks back ukuthi i-transformer yethu ikhona izoza i-issue i-truck. Samangale i-Eskom kuyicompany enkulu kangaka mara ine problem ye-truck. Washo kanjalo cancel. Sabekezela. 3rd week sesilande iviki lobu-4 by today. Lokhu gesa ukho. Lokhu gesa ukho. So inkinga wena maniqabanga into yenza ukuthi i-transformer isindelwe yilabantu laba abathenge izitandi base beya-add. Ba-addwa lapha. Phela i-transformer ngokucabanga kwami It takes a strain yasindelwa. Yeah. Bayabala izindlu ezizo ekumele so ayisakhona yanele izindlu ezithile, yanele zonke izindlu. Alright, no. Ngiyezwa ke sithemba ukuthi council uzogcina ufike. Abantwana bayabhala kumnyama and land is affected kakhulu ngoba eminye imizi I think less than 40 le mizi engana gas. Eminye imizi ya light. Alright, siyabonga. Thank you.